Hebrews chapter 12 uzoyithola usifunda uyangale from 19 to 22 uyale eyokuqala itshela ngendaba yomthetho ngoba lana umthetho khona we are bound to make mistakes bayishaya uzube namhlanje ngoba bayazi ukuthi angeke sidale na ithuba lokungayikho mhlawumbe alikho kodwa sihamba ngani na ngegrace kodwa grace ayisho ukuthi ufuna sidale ngayo ayisho ukuthi ufuna sidale ngayo grace isho ukuthi ufuna senze kahle ngokukhona wasibhadelela ini icala on the freedom that we are using noma esisebenzisa amalanga onke ukhona owabhadala icala. John chapter 11 John chapter 11, 21, 23. 21 to 23. Mata wakhuluma uJesu wathi, "Nkosi kube bana bokhona, ngabe ukunakethwa kafi. Kepha ngiyathi ukuthi nanyalo uNkulunkulu akakunika nobe yini lo ngayicela kuye." Jesu wathi kuye, "Ukunakeno utavuka aphile." Sithola uMatthew 20 lithi iBhayibheli wathi umezwa ukuthi uJesu uyeza. Lithi iBhayibheli wamhlangabeza. Wayeka kumade kwendlu amade kukhona. Wahlangabeza inkosi yamakhosi. Number 1 ubehlangana nenkosi uba nokusola ngazi ukuthi ubala kahle uba namazwi ani na okusola uthi inkosi uma wena ukhona ngabe unakethu njani na akakazi ngiyenzile inkosi anisisola uthi awuNkulunkulu wena ukhona la wayengasebenzi wayelokungenzeki uma wena musu ukhona akuyenzeki so ubaqala waba namazwi okusola ini na inkosi wathi inkosi uma wena ukhona lokhu benjani benge uze yasolwa inkosi imonana lutho namhlanje bakusola abanye benzanga lutho bakusola abanye njani na benzanga lutho bathi umekhona ngempela wayengakwenzi lokho umfundisi ngempela wayilokho akakwenzi uma vele eyisiya or a prophetic space but wayengakoni lokho umedumisa wayengakoni lokho yasolwa inkosi. Step 2 uthi ngiyazi ukuthi noma yini uzoyicela enkosini noma uNkulunkulu usijani na uzokwenzela isistep of faith. Sesimsolile uNkulunkulu ungahambi kahle inyanga uqala. Samsola kodwa ungahambi kahle empilweni zethu. Kodwa step number 2 uthi mina ngiyazi ukuthi noma yini uzoyicela bani na kuNkulunkulu njani na uzokwenzela. Usoli uzokwenzela khona. Ule indaba lapha ethi
there is one mediator between God and human or man. I mean, ushuthi lo mzalwane uphila izinto ziyonakala. Uzuyasona uNkulunkulu akekho. Two, uthi hayi manje ngiyazi ukuthi uJesu izinto ayicelayo uNkulunkulu njani na uyazenza. Endlela uJesu uNkulunkulu njani na uyazenza. Isibhedlela uNkulunkulu zenza indaba ukuze adunyiswe ubani? uJesu adunyiswe nobani? Uba nencindezelo uNkulunkulu uma cela uJesu. Uba nencindezelo ethile. Uyacindezela ukuthi aphendule uba cela ubani na? uJesu angeke aze indodana yakhe isicelo okuthile kuyo. So that's why yabo umselo njani okahle phakathi kwathi kwethu nobani na noNkulunkulu. Usumaza ngiyazi noma yini ozoyicela ubaba uzwenjani na noNkulunkulu njani uzoyenza. Umniki ithuba lokuthi amcelele yena nomndeni wakhe kubani? uNkulunkulu. Unika uJesu yini na ithuba. Njengalokho kwenzeka emshadweni waseKhana, umama Jesu eseshilo athi noma esithumele esekhulume naye athi iwe imphelile, athi mame ungena njani uphila endabeni nezami. Umesukuthi umama Jesu uyabafundi ukuthi noma yini ayishoyo njani na yenzekile indaba uyazi ukuthi uJesu kazoyisho nakanjani yenzeke. So umama so ngiyazi ukuthi noma yini njani ozoyicela uNkulunkulu njani na uzokwenzela yona. Verse 23 asifundile singakhohlwa bazalwane. uJesu wathi umfowenu uza kuvuka. uJesu uphikisela lamagama ukuthi umfowenu njani na uzovuka. 4 days alele. Hebrews chapter 12 verse 24. Hebrews chapter 12 verse 24. Hebrews 12 verse 24. La uJesu umlamuli wesivumelwano lesisha, igadi yakhe isiphathele okukhulu kunengadi yakabele. Verse 22. Izokuzwakala kahle. Kodwa esikhundleni saloko niphele ethabeni Siyoni, khaya laNkulunkulu ophilayo, eJerusalema yasezulwini, esiphimbini setingilosi letingenawubalwa, kanye nelibandla lebatibulo lamabito awo abhaliwe ezulwini. Lisembi kwemehluleli loNkulunkulu wabo bonke, nakuyo imimoya yalabalungile labapheleliswe nakuJesu, umlamuli wesivumelwano lesisha, igadi yakhe isiphathele lokukhulu kunegadi yakabele. Igazi lakhe lisiphathele lokukhulu kunegazi likabani na? Lika-Abela. Verse 23. To the church of the firstborn, whose names are written in heaven, we have come to God, the judge of all. Size uNkulunkulu uyena emashini kwazo zonke izinto. Sinezinto ezimbalwa esifele siyaphila. Siphila sinezinto ezifele. Siphila nezinto ezifile. Kunezinto ezingcwatshiwe. Ezinye zazo senathela ukuthi ziyovuka ilunge. Sokuba mahlala khona. Kuba ujwayele ukuthi avele thina siphila ngale ndlela. But uJesu uthi nakeni uzovuka. Ngoba uJesu esefile nezinto ufuna ivuke, kunezinto ufuna iqale kabusha ithole yini na? Zithola impilo hayi sefike uJesu. Lithi iBhayibheli isize uNkulunkulu owahlulela wazo zonke izimo. Bengena kingi mesafile ubhuti wabo. Wadwathwa ngoba nakho konke kwadiwa konke ukudla bedliwa, bakhala basolana, bakhuluma yonke into ngoba uJesu njani na ebengakafiki.
But ungafika uJesu iyashintsha le ndaba. Uthi uJesu yena umeproclaima nobe-announce uthi umuntu wakho uzovuka nakanjani. Hebrews 11:6. Akukho ukujabulisa uNkulunkulu ngaphandle kokukholo. So uma ngabe sentele endabeni yokuthi ufuna akholwe, yebo ugulile bambonile, ukufile bambona bakubaba futhi bona. Base bagqoka amakhalazi asemngcwabeni, baqeda ukwasha amathuluzi into, ngoba namhlanje siphila sinemshado, sekuwashwe nalezitsha, umngcwabo uphelile, sinemsebenzi, sekuwashwe nalezitsha, umngcwabo uphelile, sinempilo, sekugezwe konke, namadokotela akasazi ukwenzakalani, ngoba yonke into sesiyenzile. But umefika uJesu, uthi mina ngiyazi ukuthi ukufona unjani na, uzovuka namhlanje sokhuluma ngalezinto ofuna ivuswe, ofuna izovuka, yebo beseyifile siyavuma, siyazi beseyifile, but in the presence of the Lord those things siyavuswa, siyaphakisa. Masivumelana nawe ifile. Asisho ukuthi umntwana ufele. Asisho ukuthi umntwana ufele. But it's a portion of the path esinayo siphila singabantu. Silahlelwa izinto eziyigugu kithi. Kodwa zenkosini eyijaji lapho konke. Lithi Hebrews elathi igazi lisikhulumela ngcono alifanele Abel. Sizele igazi lisikhulumela ngcono namhlanje. Ngathi ungabheka izinto zakho zonke, bheka umakhelwane wakho, bheka umndeni wakho, bheka noma isiphi isimo obhekene naso, uthi namhlanje ngizele igazi lizokhulumela ngcono. Mina ngisehluleki, but there is a blood that speaks on my behalf. I am the failure, but there is the blood that speaks on my behalf. My marriage is crashing, but there is the blood that speaks on my behalf. My finances are suffering, but there is the blood that speaks on my behalf. Hallelujah. There is the blood that speaks on our behalf. Umehluko unabona umhlobo legazi. Because you cannot do withdrawal without the deposit. Unabo umhlobo legazi na. Indaba ilemhlobeni phela bomama basebabhalele uJesu because there was a relationship, there was a communication. Asibhali mahalo kungekho. Namazi agcwale emadolweni, uthi ngizongena kanjani? Ngizomqala ngakuphi? Ngizomqala ngithi ukhelwe nakuphi? Build or rebuild your relationship with Christ. Asingajabuli ukuthi uvukile phele. Uvukile baludlelwane khona yini? Uyafuna nobudlelwane. Akusizi ukubethele futhi. Because i-race nokuwinwa we'll within the period of the race. Today. So we need the Holy Spirit to maintain the relationship during the race. Uma uwa asijabuti yawo khala sisubambisana nawo. Ingalesibana lokukhuluma ngasifundiswa ukuthi mase siwile angazi ukukhuluma ngasolwazi ngoba yini ithuba manje. Khala ungamini lahlekile. Izembezeli lahlekile. Ungalokhu ushaya kompheli izembeli ngekho. Siyabona ihlala ziphansi kanti ushaya kompheli. Siyabona ihlala liwe phansi kanti ushaya kompheli. There is a blood that speaks better in our behalf. There is a blood that speaks better in my behalf. The same blood can speak better in your situation. You have a relationship with Christ the Maker. When I'm telling you, he is risen. He is the King of
Because a good learner, after you've written your exam, you know that you must have submitted before the teacher to do the marking. Instead of to walk in, so submitting as a read. They are the one who are doing the markings. They are the one who do the corrections. They are the one who's doing everything and advising. Utu Jesu Nehaba, I mean, she not going to share the one now. No more way. We hear us now now. But who did that hear can you buy no good? Umigelo wani situ basa fie. Yesu tumaika habiga kani kambani. Utumela kubani ndigo yako. Siya watima la mazu atuzovuni. Nabiga watima zee yekobeni. Yelibaka na tumela mulo. Jiso furuga. Sisholesa za kukwini. Jiso furuga. Siya wafuta la mazu. Se vamos ter essas utilizações ao mundo, ne confidente ninguém na cultura da música, bateu na quebrada uma pergunta, com essa na BBC tudo que eu como Jesus, mas não para vai dizer que a mamãe vai atrás do que a tudo dentro da filha, caga passar a pivote para estado, se dá nem coisa é tudo, o milhão é a bitona. His blood speak wonders. Far better than that blood. Speak wonders. Speak wonders in this one. Make a relationship with God. I love you. And you will party. And you will party. And I will person. But above all, there is God. All the day. Inselelo zethu seyingenelo yabantu kakhulu. Baze befika bathi sizokhalisa. Bathi sizobona kokukhwe. Sizokhalisa. Sizokhalisa nawe. Sizokuduza. Awuzibana kancane. Iyele tuduzo. There is Christ. Iyele tuduzo kancane. Awuyibambe nakutuzana. There is Christ. Wazovusa lesimo. Kwa ikazimulo. Yase
There is no deliverance. We speak deliverance in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Siyaqalekisa namhlanje. Alikeni asumhlabeni liphini igama esingasindiswa ngalo. Alikeni kodwa Jesus, in the name of Jesus, the blood of the Lamb, the blood of the Lamb, the blood of the Lamb, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Alikeni mawani. Siyafisa sikatshele ngcono. Lembu zahlula. Sakhula bazokwazi ukuzahlula. But the blood of the Lamb speak better words. Deliverance is in the blood. The grace of the Lord is in the blood. The grace of the Lord is in the blood. No one else and no one else but God. Lord, we thank you for your grace and for your mercy.